don't forget to subscribe and help the channel get to 150k subs. Hey Tabafetu, this video is brought to you by EasyPets. Click the link in the description to sign up and use code FANS50 to receive a 50 rand sign up bonus. And also, T's and C's apply. Under 18s are not permitted to gamble. Welcome to my friends on TV. It's the CAF Champions League. Mamelodi Sundowns 1, Pyramids 2. I'm joined by Nati. Right still. Angazi noma ngithi right noma angikho right ish. Kodwa nje ngijabule. Bahappy. Hayi ngijabule kakhulu. Bengifisa vele ukuthi yenzeke lento le. So right. Hayi ngijabule kakhulu nakusasa nje emsebenzini ngizobatshela ukuthi ngikwazi ukuya khona. Ngifuna nje go celebrate. Tonight. Kusasa. Namhlanje ngiya celebrate ngilali nakusasa. Uyahappy ndoda. Congratulations ku Pyramids sebenzile. Beyidlali 1 kodwa vele ayikho into ebiyidlala eSundowns. Ayikho into ebeyidlala ngibuka igame nje iqala from eqala igame until iphela. Beyidlaliso kwabantu ebengasi bayalida. Yeah. Awukwazi ukuzodefend udinga igoli ibona bebedinga igoli lokuwina but bona bazodefend. Ngiyathola. Uyibona and one thing enginothise ngeSundowns iSundowns iyahluleka ku final Always iyahluleka ku final iSundowns right ku league kuphela so nje iSundowns mina ngisayibona vele njenge best team since ihluleka ukwenza izinto eziningi and into engichazayo yazi kule season sonke sitholile akekho ongatholanga ine league yayo ne Nedbank yami bane MTN 8 yabo akekho ngatholanga so angazi bazothi babhetha ngani bakhona bakathela isikhukhuna sithola kahle ebanenge futhi bobala ungathi wonke umuntu utholile isikhukhuna ngirecognize ngoba ama champion emagesi ku Black Label Sundowns ku league Chiefs ku Nedbank then kuba Pirates ku MTN 8 maye laba abanye laba bawu 12 nothing yeah so mawuthi sonke sitholile la so uqobisa abanye ngamafutha wefish ekubeni fish yakhona bayidlanga yeah mina ngisho ama team angempela Big 3 yeah big 3 yeah isekhukhuna ngirecognize as i-team so emosha mawuthi big 3 la South Africa guys nibonile makuthathwa ama cup team yodwa Kaizer Chiefs so ungangibaleli lezi ezinye and many more yabona even manje bekudlala ifinal ye CAF ubonile nje ukuthi kune final yes and many more iChiefs ithatha iNedbank even nale phesheya bebajabulile so ungabala ama team big 3 akuna big 3 la une big 1 and in many more that's it that's it hayi cha ngiyakuzwa Kaizer Chiefs only yazi bengifisa nje angazi ukuthi ish kube lo mama ukhona niyazi nje ayongifakisela umayeli isandla nje amfakise nje isandla ile ndoda isebenzile nje ngisazi umncenga nje ukuthi amfakise isandla ayingeke lo mama wakwami lo naye mele afakise umayeli isandla ngeke amuphi isandla mele amfakise nje isandla nje kuphela phansi amfakise nje isandla athukuthi amfakise isandla yeah mina iplayer of the match yami ungamnika umayela ungamnika yawo nasi serious bengamnikeza bengamnikeza afake isandla ukubamba yeah ukubamba kancane yeah mina i-man of the match yami kube ulokho njani ethi angisalikhumbula kahle igama lakhe ugoalkeeper wePyramids yeah ngiyamnika i-man of the match I deserve ngiyabonga president ayihlazo le